Ofundisayo uVibhakshi Maharaj. Nasi isibalo sakho. Kuyaphinda futhi kuthiwa xazulula u-x no-y. Sinobani? Sino-3y plus 4x is equal to 11. Sino-y plus 2x is equal to 13. Fane ngabe emqondweni yakho sekunesithombe sesibalo noma izibalo ezinjena. Kudala senza izibonelo ezinjena. Ngiyathemba sekulula nangempela manje ukuthi wenze izibalo ezinjena. Asibone ukuthi somisa kanjani. Siyafisa kona ukuthi okungezansi kufane naloko okungenhla ukuze mhlawumbe sihlanganise noma sisuse sibone ukuthi siphuma nomphumela onjani. Yini engasenza bandla ukuthi sibe nawo -3y? Ukuthi senze njani la ngezansi? Konke sikutimes ngani? Ngo3y. Ukuze phela lo -3y ongenhla ususane lo ngezansi okusukuthola ngezansi. Okuzosipha ba? Okuzosipha ukuthi sino3y plus 6x ngoba phela u3 times 2 6 uyakwazi lokho. Sibe no39 u3 times 13 uzosipha wona u39. Sesingasenza ke isibalo sethu ke manje. Nasi ngesibalo lesi singenhla kabusha ngombalo omusha. Siba nani manje bakunje? Abantu y bethu bayasusana. Bayasusana y bethu. Okwenza ukuthi sisebenze kangconywana ngesibalo sethu. U4 plus 6 usipha u10, u11 plus 39 uzosipha u50. Uyabona ukuthi sinento ebukeka kangcono. Singadivide la ngo10 ngoba u50 no10 bayangenelana sibe no-x. U50 divided by 10 uzosipha ba? Usipha u5. Siyasuka lapho sifuna ukuthola nesibalo phela singezansi ukuthi sona naso sosimisa kanjani. Sesiyazi ukuthi u-x wethu 5. Ngakho isibalo sethu sesizosenza ngokuthi njalo basibona u-x sifaka u5. Okuzosipha ba? Nasi ngikubhalele ezansi. Ngifuna u10 basusane ngako ngithi ezansi ngifaka u10 u-y wethu usuba usu3 ngoba u13 minus 10 usipha ba? Usipha u3. Ngakho na umphumela wethu u-y wethu u3 u-x wethu u5. Sikuthole kalula nje lokho ingoba besizenza izibonele njena. Sesingaphinde futhi ke sithi ukubhekisisa kahle ukuthi ngempela lento esitholile noma lo mphumela esitholile uyiqiniso na. Singathatha izibalo lezi sinikiwe sikhumbule ngaso sonke isikhathi uma khona y sifaka lokho osikuthole kwayo ku-x sifaka lokho osikuthole ku-x. Uyabona ukuthi nje ngishaya ngothi kuphela lapha phezulu. Ingoba isibalo sami siyangenelana ngempela. Tick. Siyangenelana ngempela umphumela wami uyiqiniso. Ungaphinda usenze nawe isibalo wedwa noma uphinde usenze nami ukuze ubone ukuthi ngempela lemphumela iyangenelana. Bese ngasenza nangenye indlela futhi lesibala sisenze futhi ukuze ubone ukuthi noma sesisendla ngendlela ekuthiwa yi-elimination kuyefana sizothola umphumela ofanayo okusho kona ukuthi lesibala hayi sihle impela. Asiqale ngaloko sikuphiwe nje bese ngikubhalelile ngombala wami omhlophe leceleni -3y plus 4x is equal to 11. Yini ezowenza ukuthi phela u-y ombe no2 ukuthi ngithi times 2 ingakho sengino 2y minus 4x is equal to 26. Ngitimes ngoba ngo2 kuzo x bami basusana. Ngibuke manje. Ngino 5y minus 11 minus 26 uzosipha ba? -15. Singadivide ngo5 ngoba u5 uyabangenela bobabili uyasusana ayibona kusengino y wami ngedwa. U15 divided by 5 usipha ba u3. Uyabona ukuthi nje umphumela wami wona ngihamba phambili ke kulensuku. Uyabona nje ukuthi kuyangenelana. Ungasenza nangezinye indlela lesibalo kodwa bengikukhombisa indlela elula kakhulu ukuthi lesibalo ungasenza ngayo esipha imphumela nje ecacile. Usiphinde wedwa ke.